the power and the glory forever.
sikukhokhele sibingelela abantu abasha osinofuthi sibingelela abanye asibingelele abahambi bethu siyabingelela amen. Sizonke inhlelo lethu ngibazalwane siyabonga umncubo uhlalelela ubaba uMsindi Bishop uphethe uhlelo sihlelo ukuthi inkonzo yethu nje ingadluli ku-2 hours kahle kahle sizoqala ngo-1 ngo-3 sesiqedenya siphelile ngoba ney'khulumo zethu zincane futhi zizoshaya zithi ngo-2 sibike umhlonishwa kameya afike ney'hambi zakhe abanye bazalwane basendleleni bazolobengela nje silosiqoka ngomsebenzi kaNkulunkulu sizohlanganela sonke nje bese sonke inkonzo nje bazalwane esihle okuningi sizothola phakathi mase ikhuluma ukuthi inkonzo ingane bungani sipha kodwa nje zithatha ngokuthi usesontweni ubale ulebe ngeningi yasona ungabuka izinto ey'ningi nokusona nje sonke imaleli zikaNkulunkulu uzophuma ikhona nezwi bazalwane ngifuna singafokhasi ekutheni sibizwa ukuhlonishwa kwabameya bese kuyaphuma ukuthi izwi laNkulunkulu alikho likhona zikhona iy'khulumo ezoshumayela ey'mbili ey'ntathu sipromises sidlile ukudla kamoya amen. Ngizocela ukuthi sibambe iculo lethu lokuvula uNkosi Sihlale bawumncuzo sihlalelela wona uma siqeda uNkosi Sihlale sikhuleke nje sonke sinama umoya engcwele abe nathi uma siqeda lapho sobe sesivuka sesiqhubeka ukuthi siya kuphi amen. Sizophakama sonke sithi Nkosi Sihlale.